UNqobile wayekuthokozela ukuyobeletha ingane yakhe, kepha umndeni uthi ngemuva kwamahora ayisishiyagalombili babizwa esibhedlela. Dokotela loyo ke sibe nenhlanhla, dokotela loyo lesuke asesamntwana ngalo msombuluko nakashona. Ubuye samcela ngalesibili nasifika solanda umntwana ukuthi umntwana kahle hle sodliwa yini. Washo dokotela ukuthi umntwana uphume esiswini samake bese avele afile ingcondo ngalomjovo labajove ngawo makwa. Usalokhu sikhihle njalo isililo kuze kube yimanje. Buhlungu ngoba umntwana wami bekaphila. Attenda kubo clinic, attenda esibhedlela. Umnyango wezempilo kulesi sifundazwe uthi usaphenya. Lady was put under anesthesia. She started reacting and then her condition then changed. And then doctors then consulted with professional doctors, which they recommended that she be put to sleep so that the C-section can proceed.